Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Kulothuku lanamhlanje uNkulunkulu esasinikezile elinye ithuba lokuthi onamadlebe ezwe, onomqondo aqonde, athambise inhliziyo yakhe, acele inkosi iphulukise yonke imoya embambile. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sibingelela bonke abantu abanamadlebe okuzizwa lami njengamanje egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Ngizothi sheshisa dadewethu, sheshisa mfowethu, nawe mama ulalele omdala, nawe bhuti omdala ulalele, uthathe iBhayibheli lakho njengamanje sisazolivula, sizwe, sibe nokuqonda. Sicela uNkulunkulu athambise inhliziyo zethu ukuze sikwazi ukuzizwa lakhe lisazokhulunywa njengamanje. Siphenduke kulomhlaba ophambeneyo kangaka oholwa uSathane nayo yonke imoya ephambene necebo likaNkulunkulu ngeimpilo zethu, ngoba sidale nguye ngomfanekiso wakhe ukuba simdumise, senze intando yakhe, sibe ngcwele thina ngoba yena ungcwele. Ngizovula ngomkhuleko bazalwane, sisazovula ngomkhuleko. Sheshisa uthathe iBhayibheli lakho kuze sambe sonke kanye kanye. Baba, egameni lika Jesu Kristu inkosi nomsindisi, wena dwala lamadwala elithembekile, mayenziwe intando yakho ukuba loyo naloyo namadlebe okuzwa izwi lakho, Nkosi, uthambise inhliziyo yakhe ngamandla akho kaMoya oNgcwele, kuze mayekwazi ukuzwa izwi lakho Nkosi lifane nembewu, impilo yakhe ithambe njengomhlabathi omele ukuthi kuhlanyele kuwona. Icebo lakho lize liphumelele Nkosi ngeimpilo zethu, ngoba izwi lakho alibukele emumva lilambatha. Thinta-ke Baba, izwi lakho liyinkemba, alifike lihlabe ngaphakathi kwenhliziyo zethu, liyisando, alifike lihlakaze yonke imoya emelene necebo lakho nentando yakho empilweni zethu. Liwumlilo, alihangule njengamanzi, lishise konke okumelene ngentando yakho empilweni zethu. Siyakubonga Nkosi uJesu, siyakucela Nkosi ukuba usilungise ngezwi lakho ekuyilona elisiqondisayo, lisilungise, lilungise umuntu lo ngaphakathi Baba, okuyena oyombonana nawe ngelinye ilanga, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ngisasho namanje, thatha iBhayibheli lakho ulivule kuze uzwe ukuthi uNkulunkulu uthini ngempilo yakho nangendlela okumele uyiphathe ngayo. Muthi wena ukumzimba kaKristu Jesu, nokuthi wena muthi wabhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu inkosi nomsindisi. Izwe ukuthi uNkulunkulu wakho uthini njengesikhathi samanje. Angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu uZondi la. Nondaba, over to you baba. Amen. Siyabingelela bazalwane Amen. egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ongumsindisi. Amen. Siyacela ukuthi uNkulunkulu mesiqala lo msebenzi kube nguye ozosihola kukho konke, kungabe ukuhlakanipha komuntu Amen. noma inhliziyo yomuntu, ngoba inhliziyo ingumkhohlisi. Yes Lord. Sibingelela bonke abazalwane nabahedeni nabo abangamadodana namadodakazi kaSathane nabazonda iqiniso ngegama lenkosi yethu, inkosi yamakhosi ephezulu konke, uNkulunkulu onamandla, uJehova Sebaboti, onguye owayekhona, okhona, ozayo. Amen. U-Alpha, u-Omega, umqali, isigcini, unguye othembekile. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe, sithi igama lakhe maliphakanyiswe, linikwe lonke udumo. UNkulunkulu oyedwa, ongenamphelezeli, ongenamkhapheli, ongenamhlangabezi, ongenambonisi, uNkulunkulu owakhe izulu nomhlaba ngobuhlakani bakhe nangezikhwapha zakhe. Kukho konke okukhona emhlabeni kungenxa yamandla akhe. Amen. Amen. Sibonga abaprofethi bakaNkulunkulu ngokuthi bakwazi ukuthi bahambe phambili bethunywe uNkulunkulu besilethela indlela efanele nokusikhuza, nokusiyala, nokusikhombisa iqiniso ukuthi uNkulunkulu yedwa, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe, akekho omunye uNkulunkulu oseceleni kwakhe, uNkulunkulu oyedwa. Amen. Sibonga abapostoli ababa ofakazi bakaJesu Kristu
okuNkulunkulu wayesenyameni enyameni yendodana kaNkulunkulu okuJesu Kristu. Sibonga abapostoli okuyibo abaphatha ivangeli kusukela ekuqaleni kuze kuyofika egcineni, abangazange bashiye izikhundla zabo ababenikwe zona bajahe izinto zomhlaba ngenxa yokuthi ivangeli alikho lula, lifuna abantu abanesibindi, ngokuba iyasho nencwadi ukuthi uNkulunkulu wakhe abafundisi, uyena uNkulunkulu owazikhethela, uJesu Kristu wazikhethela abapostoli bakhe abakwazi ukuthi bamele iqiniso ukuze kube segcineni. Namanje ke uNkulunkulu ngesikhathi ekhethe ebiza uIsaya, ebiza uJeremiah, ebiza uJona, wayebazi noma uJona wathi uyazama ukubaleka kodwa uNkulunkulu wathi ngikukhethile, awunaku kubaleka, ayikho lo ngangibalekela uye khona, ngoba wathi sengena olwandle kwazamazama ulwandle kwacaca ukuba umkhumbi uzoshona phansi emanzini. Abagibeli bomkhumbi nezisebenzi zakhona zasezifuna ukuthi ngabe ubani lo wonile enkosini. Base bemficelele emkhumbini phansi uJona, bamvusa bathi ndoda isimo sakho sithini? Wathi uJona yimina ngibalekela inkosi. Kwathiwa hayi ndoda kuzomela wenze ngoba ngesikwazi ukuthi sife sifele wena. Wathi ngithatheni ngingifaka ulwandle. Bathi mase bemthatha bemfaka ulwandle uJona, hallelujah, glory to God. Yamgwinya inhlanzi enkulu, wahlala enhlanzini enkulu esiswini sayo izinsuku ezintathu. Yamkhipha inkosi. Yamkhiphela emhlabeni. Wahamba uqhubeka nomsebenzi wofeza. Ngichaza ukuthi akekho umuntu obizwe uNkulunkulu ngokusemthethweni ongabaleka, ngoba uNkulunkulu usuke sekukhethile. Izikhathi zinhle zimbi, uyabasaba abantu baningi. Azasho uDavide athi noma kuthiwa bawu 10,000 noma bayinkulungwane, uma nginawe uNkulunkulu nginakho konke. Bayoma sayidi wonke, bawe macala onke. Namanje sisho njalo enkosini sithi uNkulunkulu udumo lukufanele ngoba wena akukho okudlula wena, uyinkosi yamakhosi. Ziyobuza izitha zithi uphi uNkulunkulu wabo? Hallelujah, glory to God. Sithi uNkulunkulu wethu usemazulwini wenza konke akuthandayo. Namanje siyabingelela ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu ongumsindisi, sithi udumo ngolwakhe, njengoba isho nencwadi ithi wonke amadolo ayoguqa, ngoba igama lelo uNkulunkulu alinika uJesu Kristu waliphakamisa laba ngaphezulu kwawo wonke amagama. Nabapostoli baphinde bagcwalise futhi bathi alikho igama emhlabeni esilinikiwe esingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu Kristu. Aze asho uPeter athi abantu babhaphathiswe baphenduke ezonweni zabo, babhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu namandla, ngamandla akhe konke. Uyangqongqotha uNkulunkulu eqondeni kwenu, ezinhliziyweni zenu, emoyeni yenu engcolile. Namanje ke sithi ke zithobeni nize kuNkulunkulu nizophuza edwaleni, nizodla isinkwa sasezulwini sokuphila semhla ngemihla. Uzidele ukuphila kwakho kwasemhlabeni ukuthanda izinto zomhlaba, uze enkosini. Uzinikele ngempilo yakho yonke, uflathele izono zakho, uflathele ukukhohlakala kwakho kwasemhlabeni. Hallelujah, glory to God. Uze kuNkulunkulu uJesu Kristu umsindisi. Ngicela ungiphe incwadi yeZaga, isahluko 16 from verse 1. uNkulunkulu ungumbonisi, ungumyali, ungumahluleli ngezwi lakhe lona lodwa, izwi lakhe elinamandla. Alikho elinye igama elinamandla. Izwi likaSathane lingumkhohlisi, alinamandla, kodwa linamandla kulabo abathanda izinto zomhlaba. Abanye babekholwa bawa, basabhizi, basakhuluma engazi ukuthi basakholwa, kodwa bawile, balele phansi. Akusizi ukukhuluma kwakho ulele phansi abanye abantu behamba bedlula ngendlela. Ulokuthi ke ningibeke, nisibeke nathi. Ube ulele phansi ubhema ugwayi, phuza utshwala, uyafeba ngoba inhliziyo yakho uyibambile uSathane ngamaketangu
Kodwa ke asike sizwe ukuthi ubuhlakani kaNkulunkulu buhamba bugcinephi. Amen. Amen. Incwadi izaga isahluko se-16. Incwadi le yezaga, izaga zifana nezifanekiso. Izifanekiso izinto ezikhulunywa abantu abanobuhlakani, amadoda azi ukuqonda kwaNkulunkulu. uNkulunkulu ukhuluma nalowo madoda awagcwalise ngobuhlakani bakhe nangolwazi nangeqiniso, ukuze uma ekhuluma lo madoda ekhuluma nabantu uNkulunkulu abakhethile. Na into ebengifuna ukisho, uma sithi thina siyinhlabathi, asisho ngoba naku mhlambe sithi thina abantu siyinhlabathi siyazifanisa nenhlabathi. Cha, thina siyinhlabathi lokwangempela. Wonke umuntu, sonke isilwane, isihlahla siyinhlabathi. Konke kuphuma enhlabathini. Akukho okwakhiwe nje emoyeni. Ubona imoto phuma phansi enhlabathini. Ubona umkhumbi phuma phansi enhlabathini. Impahla zokugqoka phuma phansi enhlabathini. Ukudla phuma phansi enhlabathini. Wena uphuma phansi enhlabathini. Anizwani methu umpostoli Paul kwincwadi yokuqala kwabaseKorinte chapter 15 verse 50. Amen. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 15 verse 50. Kepha ngisho lokhu bazalwane, ukuthi inyama negazi akunakulidla ifa elingumbuso kaNkulunkulu. Inyama negazi akungeni ezulwini. Amen. Ngoba ithi incwadi kwincwadi kaGenesis chapter 3 verse 19, inyama negazi akungeni ezulwini. Amen. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu iverse 19. Ngesithukuthuku sobuso bakho, Isithukuthuku sobuso bakho, umjuluko wakho, amandla akho, uyakudla isinkwa sakho. uzakudla lokhu okuthatha phansi enhlabathini, isinkwa phansi enhlabathini. Uze ubuyele emhlabathini. Uze ubuyele enhlabathini. Uthi umpostoli Paul ngale. Kepha ngisho lokhu bazalwane, ukuthi inyama nagazi akunakulidla ifa elingumbuso kaNkulunkulu, nokubola akulidli ifa elingungungaboli. Lalela, uma ufa uyaphansi enhlabathini, ubole. Uma ubola uphenduka inhlabathi. Ngokuba uNkulunkulu wasitshela eqaleni wathini? Verse 19 baba. Ngokuba ngesithukuthuku sobuso bakho uyakulidla isinkwa sakho, uze ubuyele emhlabathini, lokhu wathathwa kuwo ngokuba ungumhlabathi. Wena uyinhlabathi. Hallelujah. Umuntu mekho ethi wena uyinhlabathi uthatha uyakudelela nje ukutshela iqiniso. Wena uyinhlabathi. Wesibili, isincwadi, inyama negazi ngeke lize liwudle umbuso kaNkulunkulu. Okusho ukuthi wonke umuntu ofayo fanele afe, ashone phansi, angcwatshwe, abone ukubola. Wonke amakhosi yabusile ngaphambili, yinye kuphela inkosi engazange izikubona ukubola. Kodwa wonke amakhosi abola, akubona ukubola. Yinye kuphela inkosi engakubonanga ukubola,
uJesu Kristu owafela esiphambanweni wabekwa ethuneni izinsuku ezintathu wakazimuliswa wavuka ngosuku lesithathu. Uma kuwukuthi uJesu Kristu bathi ukuthi iphasika baseqala nini labantu abacelebrate iphasika aqala ngolesine ngithi baqamba amanga kuba phela kuzomela isibale manje. Ithi incwadi hambe kuyona asikho khona kodwa sifuna ukucacisa indaba yephasika, indaba ihambe kwincwadi kaMatthew chapter 54 lekhona uJoseph esula umgodi sibatshela isizathu. Lawa baqala iphasika ngolesine baqede ngesonto baphambene, and futhi akufanele nokuba baye celebrate iphasika bayaphambanisa vele already. Do you understand? Amen. Incwadi kaMathewu mongayithola hambe kwincwadi yaLuka, uyithola incwadi yaLuka ihambe chapter 23 from verse 53. Iphasika asaselebratewa alisabungwaza and uJesu Kristu akafanga ngolesine. So kuprova ngencwadi yingakhe ngakubonanga ukubola ngoba wayekhethiwe. Amen. 53. Amen. Incwadi ngokukaLuka isahluko 23 verse 53. Yasehlisa yasisonga ngendwangu enhle. Inceke uJoseph wayehlisa isidumbu sika Jesu Kristu esiphambanweni wasibopha ngendwangu enhle Yasibeka ethuneni wasibeka ethuneni elaliqoshwe edwaleni elaliqoshiwe liqoshelwe edwaleni lapho kungakabekwa umuntu khona. lapho kungakobekwa umuntu khona. Haleluya. Kwakulusuku lokulungisela isabatha. Kwakuwusuku lokulungisela isabatha. Isabatha ngolesihlanu yini? Qana kanye. So uma beqala isabatha iphasika ngolesine baliqede ngesonto, kodwa manje lithi iBhayibheli kwakulusuku olokulungisela isabatha lase liza kuqala. Lapho liza kuqala isabatha, ukusho ukuthi ke isabatha liqala ngolesihlanu ntambama. Ukulungisela kwesabatha kuqala ngolesihlanu ntambama after 6. Yayizwa indaba? Siyabala phela. Ulesihlanu uJesu Kristu ufele ngolesihlanu angithi? Umgqibelo. Isabatha laqala ngolesihlanu wafa. Umgqibelo. Isonto. Amen. Zingaki insuku kusukela kulesihlanu uze kuyophuma kwisonto. Amen. Do you understand? Amen. So yonke lento abantu abazikhulumayo bezakha bezakhela bakha imfundiso yokukhohlakala, imfundiso yobumnyama. Amen. Angisho ukuthi mina sabathi alibungazwe noma celebrate but siyaqhathanisa izinto zikamoya ngoba isho njalo incwadi yaseKorinte yokuqala sahluko sesibili from verse 4. Incwadi yaseKorinte yokuqala isahluko sesibili from verse 4. Amen. Incwadi yeKorinte yokuqala isahluko sesibili iverse lesine. Nokukhuluma kwami nokushumayela kwami akubanga ngamazwi nokuhlakanipha ahungayo, kepha Khuluma wethu
Akusikona kwethu, asikhuluma ukuhlakanipha kwethu. But sikhuluma izinto ezibhalwe phansi. And zonke izinto ezibhalwe phansi kufanele zigcwaliswe ngayo imibhalo, hayi ngokuhlakanipha komhlengi. Kepha kwabangesibonakaliso sikamoya nesamandla. Kepha kwabangesibonakaliso sikamoya nesamandla. So, uJesu Kristu uyena kuphela inkosi engakubonanga ukubona, wonke amanye amakhosi yakubona ukubona. Wena uyinhlabathi, mina ngiyinhlabathi. Ngoba fanele ngife ngibone enhlabathini ngibone. Amen. Yezwe indaba. Yes, Lord. Hamba ke uphinde lapha encwadi yeZaga. Yilesikhona, uhlale nje kuyona. Incwadi iZaga isahluko 16 from verse 1. Umuntu unamasu enhlizweni. Umuntu enhlizweni. Umuntu unamasu, unamaqhinga, unamacebo agcwele inhliziyo. Kepha impendulo yolimi ivela kuJehova. Kodwa impendulo yolimi ivela kuJehova. Impendulo yolimi ivela kuJehova. Amen. Okusho ukuthi wonke umuntu Amen. Fanele ancike ngolwazi. Amen. Ancike kuJehova. Why sisho njalo? Ngoba incwadi ibhalile phansi kwincwadi before ekule ncwadi ozoya kuyona ahambe kwincwadi yeZaga. Amen. Amen. Sahluko sesithathu from verse 5. Incwadi yeZaga isahluko sesithathu ivesi lesihlanu. Lalela, sifundisa ngeBhayibheli. Konke sikushumelayo sifundisa ngeBhayibheli. Ngoba yini sifuna ukukutshela ukuthi konke okwenzayo noma wena mfundisi oyisikhohlakali, uma ungafundisi ngeBhayibheli ufundisa ngokuqonda kwakho, uzocaca ngoba thina sikhomba eBhayibhelini yonke into. Amen. Yonke into sikhomba kuphi? eBhayibhelini. Ngoba iBhayibheli iyona ndlela yokuthi thina sifunde ukuqonda kwethu, iyona ndlela eyomhlahlandlela, iyona ndlela ekumele sihambe, iyona Jesu Kristu asho kuyona incwadi wathi indlela neqiniso. Amen. Amen. U-Isaiah wathi kuyokuba khona indlela. Amen. Yes, Lord. Ithini indlela? Isahluko incwadi yeZaga chapter 3 verse 5. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Thatha ithemba lakho ulibeke kuJehova ngalo yonke inhliziyo yakho. Inhliziyo, asikhuluma ngenhliziyo yokuqala. Amen. Inhliziyo yakho ikubani? Amen. Isemalini? Amen. Inhliziyo yakho ikushembe? Amen. Inhliziyo yakho unkosikazi wakho kuphela? Amen. Inhliziyo yakho isemthontsheni? Amen. Inhliziyo yakho iseqambeni amanga? Hallelujah. Ulahlekile? Amen. Uyisilahleki? Inhliziyo yakho ihleli kuSathane? Ulahlekile? Inhliziyo yakho isemadlozini? Amen. Ulahlekile? Uma ungumKristu uthi wena uhamba ngendlela engcwele, ithini incwadi? Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda. Uqonda kona kwakho. So, uma wena uthi ke impilo yakho uziphathele wena, uyisiwula. Amen. Uyisiwula. Ngoba umuntu okwakhile ukutshelile ukuthi wena mawufuzo yapi? Yes, Lord. Wakutshela futhi nangompostoli Paul ukuthi inyama negazi ngeke lize lithole umbuso wefa likaNkulunkulu. Ifa lombuso kaNkulunkulu inkazimulo. Yes, Lord. Ukuhlangana kaNkulunkulu nenkazimulo. Amen. Njengoba noJesu Kristu wakhazimuliswa. Amen. Amen. Wena ngale ubatshele. Amen. Before sibatshele ukuthi why sithi ke banga inhliziyo umkhohlisi. USathane khona into ayikhuluma kwincwadi kaIsaiah chapter 14 verse 14. Amen. Ngokuba inhliziyo uyinikiwe ukuthi iphathe imizwa, ibe nentando, uzwe. Amen. Ngenhliziyo ube nothando, ukwazi ukuqonda ngenhliziyo. Amen. Inhliziyo yakho mayima ukuphila kwakho kuyama. Amen. Uma inhliziyo umphefumulo wakho uyaphuma, ukuphila kwakho kuyaphela. Wonke amacebo akho onawo ayama ayaphela. Zonke izinhlelo zakho obuziplanile ziyama. Amen.
ngokuba ke umnini wenhliziyo oyakhile nomoya wakhe awuphefumulela kumuntu ngesikhathi emakha usafikile wathatha. Amen. Ngoba uyasho uthi yena ke kwincwadi kaDeuteronomy chapter 39, ngiyaphilisa, Amen. ngiyabulala, akekho ongakuphulukisa esandleni sami. Amen. Amen. Angikhathali ukuthi ngabe umthanda kangakanani unkosikazi wakho. Haleluya. Hallelujah. uNkulunkulu uma esathi manje Amen. ngiyawulanda uphefumulo wakhe, Amen. athumele ingilosi yakhe yokufa izowuthatha. Amen. Kuyaphela. Umfowenu Amen. wena uthanda kakhulu uNkulunkulu, usamthatha notice. Amen. Fika isikhathi athi uNkulunkulu, ngoba wena uthanda kakhulu into zomhlaba, Amen. ngoba wena uthanda wena kakhulu, ngoba wena uthanda kakhulu ukukhonza izithombe, ngoba wena uthanda kakhulu ukukhonza amadlozi, Amen. noma wena uNkulunkulu umthanda kakhulu, uzokuthatha nawe. Angikhuluma nje ngathi uNkulunkulu ngeke azamthatha umuntu okholwayo. Masikhathi sikaNowa Amen. wayesebatshayile ukuthi umhlaba uzobhubha ngoba wagcwala ukhohlakala. Wathi umhlaba uzobhubhisa, wayeselanda bonke ayebakhethile before umhlaba ubhubhisa ngendlela eyisihluku. Amen. So namanje uma sebuya kuyakwenzeka njengoba ekhazile ukuthi ke labo abakhethiweyo bayothatha oqala. So uma ngifa manje kuyintando yakhe, as long as ngifele endleleni yeqiniso, Mazise yena ezindleleni zakho zonke. mazise yena ezindleleni zakho zonke. Uyakuqondisa imikhondo yakho. Uyaqondisa izindlela zakho. Yonke into oyenzayo ngokuqonda kukaNkulunkulu, hayi komhleli, hayi kobright, hayi Amen. kwenkolo yabantu abamnyama kuphela, ngoba nezinkolo zabanye abamnyama. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. Abaningi benu batshela ukuthi basile bawonqesta njengayo uSathane kule ncwadi yaIzaya. Amen. Sikhuluma ngenhliziyo ekhuni, inhliziyo egcwele ukukhohlakala kwincwadi kaIzaya isahluko 14 verse 14. Amen. Ngiyakukhuphuka phezu kwezindawo Kwasekhuluma uSathane. eziphakemeyo. Awuqale 12 lapha khona bezozwa ukuthi uSathane lokhulumayo. Yeka ukuwa kwakho ezulwini khwezi elikhanyayo, ndodana yokusa. Yawa lenkanyezi ewuSathane, indodana yokusa. Ubaba wakhe ukusa, uNkulunkulu yena useyindodana ehadwa nguze bumnyameni. Nokuqhunyelwa kwakho phansi. Wayesekhonjwa phansi emhlabathini ngokuthi wathini kuverse 14? Ngiyakukhuphuka phezu kwezindawo eziphakemeyo zamafu. Wathi esezitshelile, wathi yena Ngiyakukhuphuka phezu kwezindawo eziphakemeyo zamafu, ngizenze ngibe imali. Hallelujah. Uthini Ngizenze. uthi uNkulunkulu bebeki ukuqonda kwakho yena, thatha ithemba lakho ubeke kuyena. Yena uthi Ngizenze ngibe ngangophezu konke. ngizenze Ngibe ngangophezu konke. baningi abenu. Uqhubeke la incwadi ngoba khona enhlizweni yakhe, ngithola enhlizweni yakhe lona. Amen. Baningi abenu abantu la kunina phakathi kwenu. Amen. Ngisho abafundisi bafuna ukukhonzwa bazenze oNkulunkulu Amen. njengoShembe. Uyamthanda uShembe, ngithi ya uShembe vele uyena ohola abantu abamnyama bagcwele kaShembe. Bayihula abantu abaningi abasonda khona. Amen. Ngoba amazi uNkulunkulu bathathi icredit bayinika uShembe. Yonke into abayikhulumayo basho uNkulunkulu uShembe ihula. Amen. Ngoba yini bakhohlisiwe baluthiwe. Yes, Lord. So uShembe ngiyamveza obani ukuthi ke isikhohlakali akathunywanga uNkulunkulu, umprofethi wamanga. Yes, Lord. Incwadi uIzaya isahluko 14 unjengoSathane, noma uSathane wathini? verse 13, wena wathi enhlizweni yakho, Wathi enhlizweni yakhe uSathane, undodana kaSathane uShembe wathini? ngiyakukhuphukela ezulwini, ngiphakamise isihlalo sami sobukhosi Ningitshele ukuthi entabeni lokunyokhonza enye indoda ephethe ubhoko. phezu kwezinkanyezi uJesu Kristu akamphatha ubhoko.
Ngihlale entabeni yomhlangano. ushembe ukopela yonke into eyenziwa uJesu Kristu ngokweBhayibheli. Waphela ke ngiyethi ke uthi lithi iBhayibheli wathi uMose kwincwadi kaDeuteronomy chapter 15 verse 18 wathi ke chapter 18 verse 15 wathi uthi khuluma ngaye uthi unguye lozayo ekhupha manga akuhlaza kaBhejane eqhuba kona ukuba isikhohlakali ngokuba nina nazi ingakho nimlandela ushembe niloke nithi ke ushembe uNkulunkulu wenu nizwa naye esihogweni ngoba ushembe niyasonda khona kodwa still nisahlele zonweni zenu. Lithi iBhayibheli awazi ukuthi kuyihlazo ukuthi indoda ibe nenwele ezinde nina nibeke inwele kusho iBhayibheli. Amen. Hamba batshele kule ncwadi leyo yaseKorinte before ubuye ngale kule ncwadi siqhubeke nayo. Amen. Usathane ubusa bonke nabafundisi basemaromini abakhonzisa abantu izithombe bafaka abantu amarosari baqede babaphathise abantu ngokubafafaza ngamanzi. Ukukhohlakala. Usathane wakhuluma njengabo njengoba bethi bawuziphakamisa wathi enhlizweni yakhe nakuba nalowo moya kaSathane. Amen. Chapter 11. Amen. Ufunele khona ngeinwele. Amen. Ukukhohlakala kwababusi banamabandla enu abangenalo iqiniso abazenza ingilosi zokukhanya kodwa bebesebenzela uSathane. Ngoba iqiniso alikho kubona. Bayekopela bazakhela izinkolo zabo ezithandwa yibona. Ezinemithetho yabo hayi kaNkulunkulu. uNkulunkulu ukhulume kanye ngeBhayibheli. Useqedile. Thini incwadi? Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 11 verse 14. Yes sir. Imvelo uqobo lwayo ayinifundisi yini nina bantu bakaShembe uma indoda inezinwele ezinde kuyihlazo kuyo. Yezwa indaba. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko se-11 ivesi se-18. Yonke lento ukuthi nifake amabheshu nifake nemnazaretha emhlophe nifake nemqhele nizigqokise imqhele lemhlabeni nibe kodwa ningayifanele imqhele yasezulwini ngenxa ukuthi nabafazi ngababili nihlabela amadlozi ngapha ningoba ngendlela engafanele nenza zonke izinto ngokuphambene nigcinisa abatha nenza konke ukukhohlakala yonke lonto leyo esikhunziwe ngayo singayenzi. Imvelo uqobo lwayo ngisho abantu abagcina inwele ayinifundisi yini ukuthi uma indoda inezinwele ezinde kuyihlazo kuye. Uma kuuthi wena uyakwazi lokho okwenzayo kukhona eBhayibhelini and ungakudefenda uthi usonda eShembe ngifuna uze neBhayibheli lakho uzongikhombisa ukuthi kukuphi lekuthiwa khona gcinani inwele. Uma uMpostoli Paul ethi ke kuyihlazo ayimfundisi imvelo ukuthi kuyihlazo ukuthi indoda akufanele ibe nenwele ezinde. Akufanele ukuthi indoda ethi kuKristu mele kushembeke ngoba phela ke uNkulunkulu wenu ushembe ningazigcina inwele nosiko lwenu lokukhohlakala. Ngoba itheni incwadi ngale kwincwadi eZakha? Incwadi yokuqala kwabaseKorinte. Ithe incwadi eZakha wena ubiza incwadi yabaseKorinte hambe kwincwadi eZakha ulalele mina uma ungafuni ukuthi wena ulalele wena. Incwadi yeZakha 14 chapter 1 isahluko sokuqala. I mean chapter 16. Incwadi yeZakha isahluko 16 verse 1. Uma umuntu
umuntu unamasu enhlizweni. Namasu enawo ninamasu njengoSathane ngoba yonke leniyenzayo nithi nikhonza uNkulunkulu abantu baze bathi ke uNkulunkulu munye akunandaba ukuthi amabandla mangakanani. Amanga lawo. Amen. Amanyala lawo. Ayikho into enjalo. Ithi incwadi inkolo yinye. Amen. Umoya munye. Umpaphathiso munye. Ubaba munye ophezu kwakho konke ophakathi kwakho konke. Amen. Lamasu enenwenzayo ukuze nenenze inzuzo nokuthi niqhubeke nenze ukhohlakala ningafundisi ngeBhayibheli sonaba ngeBhayibheli. Amen. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Ngoba yini? Nitshela ukuthi nisile ninamasu. Yes Lord. Ngeke ungitshele mina uzalwa izolo lokhu. Akoqedi ngisho u50 years. Amen. 100 years. Usugolozela iBhayibheli. Kodwa uthi uyakholwa. Ngoba nango ufuna ugqoka amabhlukwe. Ngoba nango ufuna ukufaka inwele zokufakelwa. Amen. Ngoba nango umuntu wesifazane ufuna ukushumela esontweni. Ngoba nango nendoda ufuna ukuluka inwele zakho. Nikhonza ngokukanti uNkulunkulu nina. Ngoba nango ngicela uhlabela amadlozi ngoba nango uthi kini waphula hlatshwa. Kodwa ufuna ukuba kuKristu. Uyixoli uyiphiciphici. Ugola amanyala nenkohlakalo. Amen. Amen. Ukulunga akukho kwena. Ngeke ungitshele ukuthi uthi uyakholwa. Uthandaza kuMaria uthi yethi Maria ocobileyo. Uzomuthandaza uthi Jesu ndodana kaMaria. Uthandaza uthi Jesu ngeke uzubize indodana ubize uJesu ngendodana. Amen. uJesu indodana kaNkulunkulu. Amen. Azange sifundise umbhalo noma uJesu Kristu noma uNkulunkulu ukuthi asothi mesithandaza sithi ke Jesu indodana kaMaria. Amen. Ukuthathela lapho lokho wena. Menithi phela nithandaza kuJesu Kristu nimbiza ngoMaria noma nimbiza kuMaria. Nisho ukuthi nina uJesu uMaria wazala uNkulunkulu. Nalapho ngisaqhubha khona ukubula. Kepha impendulo yolimi ivela kuJehova. Umuntu njengoba ithi ke inhliziyo inamasu. Amen. Kodwa impendulo ivela kuJehova. Ngoba wonke umuntu onempendulo eqondile nenokuqondakala kubantu ingoba ulalela uJehova. Amen. Ulalele uJehova. Amen. uJehova kuphela osinika izimpendulo. Ngoba ithini ivesi elandela lapho? Zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Hayi emehlweni kaNkulunkulu. Amen. Zimhlophe emehlweni akhe. Amen. Ngoba yini ingakho labafundisi benu bethi qhubekani nize esontweni kodwa nibe hlele ezonweni. Yes Lord. Ngoba emehlweni akhe indlela alambisa ngazo zimhlophe. Amen. Kodwa lempendulo nayo ayiqhamuki uNkulunkulu. Ayiqhamuki uNkulunkulu. Eyakhe ngoba ithini incwadi? Kepha uJehova uyalinganisa. Shesha. Zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Umuntu ongafuni ukulandela imibhalo athi unesonto kodwa manje akashumayeli ngeBhayibheli akafundisa abantu bonke abaprofeti. Amen. Nabapostoli azange bafundise ngamacebo abo. Amen. Ngemicabango noma ngemizwa yabo. Yes Lord. Noma ngokufisa kwabo. Bafundisa ngemibhalo ebhalwe phansi. Amen. Bafundisa ngemfundiso abayithatha kuKristu. Akekho umuntu onelungelo lokufundisa into yakhe uma efundisa ngoNkulunkulu. Amen. Bofundisa ngofilosofi ke nama ideas nemmono yakho. Ungakwenza lokho kodwa ke uma ufaka igama loNkulunkulu uthinta mina. Amen. Akekho umuntu oziphathela ukuphila kwakhe. Hallelujah. Wonke umuntu ongekho kuKristu noma ongenako ukuqonda uNkulunkulu lo muntu uyisifula. Ngoba uhamba ngendlela zakhe lithini incwadi? Zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Kodwa uJehova ulinganisa imimoya.
uNkulunkulu ukala imimoya ngembhalo Amen. uNkulunkulu ukala imimoya Amen. njengoba uJesu Kristu asho kwincwadi kaJohane isahluko 12 from verse 46. Amen. Imbhalo iyona eyahlulelayo, iyona imbhalo uNkulunkulu akala ngayo imimoya. Amen. Ingakho sifunda phansi embhalweni yonke into engiphimiselayo kufuneka ihambisane nento engifunda phansi. Amen. Yes sir. Incwadi ngokukaJohane isahluko se-12 Incwadi ngokukaJohane isahluko se-12 ivesi lama-46. Amen. Ngise ezweni ngingukukhanya. uJesu Kristu uthi-ke ngize ezweni ngingukukhanya Ukuba yilowo nalowo okholwa yimi. ukuba yilowo nalowo okholwa. Ingakho sithi uNkulunkulu ukala imimoya. Amen. uJesu Kristu uzositshela ukuthi-ke ngize ezweni ngiwukukhanya ukuze yilowo nalowo Okholwa yimi. okholwayo Angahlali angahlali ebumnyameni. Amen. Ngoba iyatsho incwadi ukuthi zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe, kodwa okholwayo imbhalo, Amen. okholwayo yilo osekhanyeni oletha ukukhanya. Amen. Uma umuntu ezwa amazwi ami Uma uzwa amazwi kaKristu engawalondi, ungawagcini, lowo angemahluleli mina. lowo akahlulelwa uKristu noma umhlengi noma ubright. Ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe. Asinawo amandla okwahlulela izwe njengoba nayo indodana ngesikhathi uNkulunkulu ehleli kuyona yangenawo amandla yokwahlulela izwe, Kepha ukuba ngisindise izwe. kodwa into esilethayo siletha ukuqonda nobuhlakani nolwazi likaNkulunkulu ukuze abantu basindiswe. Amen. Ongalayo Onqaba lamazwi engawamukeli amazwi ami. uma umuntu engafuni ukwamukela le mazwi nembhalo kaNkulunkulu, Unomahlulelayo. uma unomfundisi ungafuni ukwamukela le mbhalo ufundise ngayo, Unomahlulelayo. Izwi engalikhulumayo ilona. Ayikho enye into. Izwi lenkosi lingukuphila, izwi lenkosi lingukuqonda, lingukuhlakani. Izwi engalikhulumayo ilona elayikumahulela ngosuku lokugcina. Zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe, kodwa-ke uNkulunkulu ukala imimoya Amen. ngezwi. Amen. Amen. Angikhathali ukuthi ngabe nixhumaxhuma kangakanani, nijikeleza insika, nithelane ngamanzi ngeziwasho, nenze yonke lento. Uma izwi lingekho, le moya yenu ekaSathane. Amen. Lokhu kuzungeza kwenu uSathane uyenzungezisa, unenzilima. Nginqela kuJehova imisebenzi yakho. Nginqela kuJehova imisebenzi yakho, kungabi uqonda kwakho, Ukuze kuqiniswe amasu akho. ukuze wonke amacebo akho aqiniswe. Okusho ukuthi wena konke ofuna ukwenza ukuqonda kwakho kufanele ukuthathe kuJehova, mase kuthi imicabango yakho nezifiso zakho namaphupho akho uthandaze unikele enkosini. Ngoba uthi uJesu Kristu kwincwadi kaMark chapter 8 Amen. or chapter 15. Amen. Starting from verse 50, Mark chapter 8 or chapter 9. Amen.
verse Ufuna lokho uJesu Kristu ethi if noma ngabe ubani ufuna ukumlandela akazidele. Ngifuna leso script ungithole sona. Mongasithola inkinga qhubeka ngale kuverse kwincwadi ezakhe so bese sibheke. Incwadi ezakhe shi. hallelujah Yesithola. amen amen Ungabe isikhathi baba ungabe isikhathi buyela ngale. amen verse 35 Yesithola. amen Mosithola sisho phela. incwadi ngokuka Mark isahluko 8 verse 35 ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami nangenxa yevangeli uyakukusindiswa. Wonke umuntu ofuna ukuhamba ngendlela kaKristu uma ufuna ukuzisindisa wena ngeke uzokwazi ukuzisindisa. Ngisho ngaye odokotela ubahamba odokotela bakuhlinze bakwenze yonke into kodwa uma ithemba lakho lingekho kuKristu Yes Lord. ukuphila kwakho kuphelele. Abantu abaningi bayafa bekungekafiki nesikhathi ngenxa yokuthi bafune kona ukuzisindisa. Kodwa uma uthatha impilo yakho uzinikela wena kuKristu ukuphila kwakho kukuyena. Yes Lord. So bengifuna uhambe incwadi kaMark chapter 8 verse 34 9 it's 8. Amen. Qhubeka. Verse 34 wayesebiza isixuku nabafundi bakhe wathi kubo, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe angilandele. Incwadi le angazi. Wonke umuntu othi kuKristu akekho umuntu oza kuKristu ngokuthanda kwakhe, ayikho contract esayinwayo. Wonke umuntu oza kuKristu kufuneka ashiye zonke izinto zomhlaba uzothola ukuphila kwakho. Kufuneka uzidele njengoba nisuke nizidela nje uma kuwukuthi ke izinto sezijampele sekuntswefu basho njalo. Uzidele yo usuke uzidela uyofuna umsebenzi ukuze ulala udlile. Kubula ukufida isisu sakho nomlomo wakho kodwa umphefumulo wakho ulambile. Kukusebenzele emuva. Hamba le ncwadi le ilanywa ile into engishoyo ilanywa incwadi eChristiasticus 5:7. Umshumayeli incwadi kaMshumayeli. Fanele ushiye ukufeba, ushiye ukuphuza utshwala, ushiye ukuhlabela amadlozi,
ushiye ukuqamba amanga, ushiye ukuphatha isibhamu, ushiye ukuphatha imbese, uze kuKristu. Ushiye le inkolo zamanga, ushiye uShembe, ushiye amaRoma, ushiye iZayoni nezigubhu zabo bezingeza insika. Bethelana ngezwasho, beshayana ngenduku. Akaze kushiye ukuthi mesike emoyeni asishayane. Shiya isonto enomuntu wesifazane oshumayelayo. Ushiye isonto labantu besifazane abashumayelayo. Uyindoda eyani engalazi iBhayibheli. Uhola abantu besifazane. Nasho iBhayibheli kwincwadi kaIsaiah chapter 3 ukuthi ke abantu bayo ba weak. Bahola abantu besifazane nezingane ziyazenzela kubona. Ithi incwadi lapho verse 7 incwadi yomshumayeli. Incwadi umshumayeli isahluko 5 verse 7. Yes sir. Ngokuba lapho kukhona amaphupho amaningi kukhona nokuyize. Kukhona nokuyize. Lamaphupho enu endawo ukuthi nicebe. Nifike inyama. Nigqoke impahla ezibizayo. Ithi incwadi ngokuba lapho kukhona amaphupho amaningi kukhona nokuyize namazwi amaningi kepha wena yesaba uNkulunkulu. Kepha wena yesaba uNkulunkulu. Okusho ukuthi uma wena uthi kuKristu uhamba ngemiyalelo ekeBhayibhelini. Uhamba ngemibhalo ngakho konke ngoba usuzidelile. Yonke into eyisono uhlukene nayo. Uma umfundisi ongaphansi kwakhe enabafazi ababili uyaphuma lapho. Uma umfundisi ongaphansi kwakhe ephuza utshwala uyaphuma lapho. Uma umfundisi ongaphansi kwakhe ejola uyaphuma lapho. Lesi iBhayibheli umfazi omunye. Mfazi munye. Uma ubona ukudlovulwa kwabampofu nokuphangwa kokwahlulela. Ngayi lapha hambe ku 6:7. Amen. 6:7. Amen. Ngifuna chapter 6 verse 7. Ngokuba lapho chapter 6 verse 7. Ngokuba lapho kukhona amaphupho amaningi. Chapter 6 verse 7. Wonke umshikashika chapter 6 verse 7. Amen. Yes sir. Incwadi umshumayeli isahluko 6 verse 7. Yes sir. Wonke umshikashika womuntu yonke lemisebenzi yakho yenzayo wenzelwa umlomo wakhe. Uyenzela ukuthi ufake nje emlomeni kuphela, ufake emlomeni kuphela, ufaka emlomeni. Kodwa wonke umshikashika womuntu wenzelwa umlomo wakhe. Niyasebenza, nisebenzela ukuba nezimoto, nisebenzela ukuba nezimpahla, nisebenzela ukuba nemizi, nisebenzela ukuba nabafazi, nisebenzela ukuthi nibe nemali, nisebenzela ukuthi nibe nama-TV, nibe nayo yonke into enifisayo. Niyasebenza. Nokho iphango alineliswa. Kodwa-ke nokusutha kwakho akweneli. Amen. Umkhothi ongagcwali. Why? Ngokuba-ke umoya wakho awugcwele ngezwi. Amen. Amen. Alikho izwi. Amen. Emphefumulweni wakho. Kuyizeleze. Amen. Into oyenzayo ungenakho ukuqonda kwaNkulunkulu. Amen. Kuyizeleze. Yes Lord. Buyela ngale incwadi ezakho. Siqhubeke khona sesobhala. Wonke umuntu othi uhamba indlela engcwele makazidele eze uKristu ashiye zonke izinto zomhlaba ngoba uKristu washo wathi-ke ekhuluma nendoda yathi-ke uNkulunkulu ngifuna ukuhamba nawe, ngizohamba nawe yonke indawo ohamba kuyona. Wathi-ke indodana yomuntu ayinandlu. Amen. Ayinandlu yokulala. Yes Lord. Okusitshela lokho ukuthi-ke asakhile emhlabeni. Amen.
konke esikwenzayo uma uNkulunkulu engekho angisho ukuthi nabantu bangayakhi imizi kodwa ungashe ekwakheni kwakho bese ubambelela kulezinto zomhlaba. Amen. Amen. uNkulunkulu bekubusisile ngomuzi, obusisa ngomfazi othembekile, obusisa ngezingane, obusisa ngomsebenzi, obusisa ngemali. Qhubeka phela uhlale kena. Amen. Wayothenga inkomo, uhlaba uNkulunkulu akahlatshelwa. Amen. Wayothenga inkukhu wenza amalathi, uNkulunkulu akafune maladi. Amen. Uthi guqa phansi ngedolo, umvume ukuthi uyinkosi nomsindisi, uhambe ngemiyalelo yakhe. Ube ithemba lakho kuyena. Amen. uJehova wenzile konke kube nomgomo wakho. uNkulunkulu wenze konke ukuba kube nomgomo wakho. Yebo nomubi umenzele usuku olubi. Le ncwadi le ile incwadi ngihamba iZaya chapter 2. Abantu uNkulunkulu wenze ngamandla akhe, wakwenzela umgomo wakhe ukuthi omuhle nomubi kunosuku labo. Kodwa kubi kakhulu kulabo ababi. Isaiah chapter 2 verse 11. Amen. Yilabo ababi kubi ngabo. Ngoba incwadi ithi kwincwadi yesambulo chapter 22 verse 15, ngaphandle khona izifebe, khona abathakathi, khona abaqambi bamanga, khona ababulali. Yilabo angangena ezulwini. And manje incwadi uma wena ke uziphakamisa ithini incwadi? Incwadi uIsaya isahluko sesibili from verse 11. Amehlo omuntu oziphakamisileyo, amehlo omuntu oziphakamisayo ayakuthotshiswa, ayakuthotshiswa. Amehlo omuntu oziphakamisayo nokuzikhukhumeza nokuzikhukhumelela kwamadoda kuyakufola. konke kuyowa kwele phansi echibini lomlilo. Kuphakeme kuJehova kuphela ngalolo suku. Funda ezwakalayo. Kuphakeme kuJehova kuphela ngalolo suku. Amen. Amehlo omuntu oziphakamiseleyo ayakuthotshiswa, nokuzikhukhumeza kwamadoda kuyakufola. Kuphakeme uJehova, kuphakame uJehova kuphela ngalolo suku. Bonke abantu abaphakeme, ama-actor, ama-soccer player, ama-rugby player, ama-musicians, umaskandi, gospel, i-house, i-hip hop, i-slow jam, i-R&B, ama-billionaires, osomabhizinisi abanakho konke. Umuntu onemali ngendlela yokuthi ke udle breakfast eThekwini ayodla idina eGoli, aqeda azolala eCape Town. Yonke lonto iyize lize. Bonke abazindlayo ngenhliziyo bayisinengiso kuJehova impela, abayikuyekwa. Ngeke baze bayekwe. Amen. Awuhambe lapha kwincwadi ka Romans chapter 11 verse 36. Ama-scripture kuphela esikhuluma ngawo, hayi ukuhlakanipha kwami. Yiyona nto engicela uNkulunkulu ukuthi mengithumela ngicela ukuthi ngihlale eBhayibhelini. So uma kuwukuthi wena ubona ukuthi ungcono kunabanye abantu besifazane abangcwele abakholwayo abagqoka ngendlela ehloniphekile bayinyoni, wena uhlakaniphile, ufake izinkophe zokufakelwa, upende abashiya, upende umlomo, upende ubuso bakho, ufaka izinwele zokufakelwa, ugqoka iziketi ezincane, uhamba ugcokama uyimpintsha la upitshoza emgaqweni.
Amen. Usuku lwakho lubekiwe. Amen. Esihogweni. Amen. Ngoba wena umfanekiso wesifebe. Amen. Udayisa ngomzimba wakho. Yes, Lord. Ukholelwa ukuthi ubuhle yilo buhle bakho obungaphandle. Ingakho uhambe uyothenga upende inzipho. Amen. Ingakho uyothenga amaqiqi uzibhobose ufaka amaqiqi enkabeni. Ufaka amaqiqi esithwe sakho sangasese. Ufaka iqiqi emlomeni. Amen. Ufaka iqiqi emashiyeni. Amen. Qophoza indlebe qala phansi kuyaphuma phezulu. Amen. Konke lokho kuyize leze. Incwadi kwabaseRoma isahluko 11 verse 36. Yes sir. Ngokuba konke kuvela kuye, kukhona ngaye, kuya kuye, Konke kuvela kuye, kuvela kuNkulunkulu. kukhona ngaye. Lithatha zonke lezi zinto nizenza izithixo zenu. Ubona ukuthi awuphelele uma ungenayo imoto. Ubona ukuthi awuphelele uma ungenayo impahla yokugqoka negama elithize. Ubona ukuthi awuphelele uma ungenayo intombazane ebukeka ngohlobo oluthize. Kuya kuye. Ubona ukuthi awuphelele uma ungenabo abangani anihamba nabo ama-club. Amen. Uhamba ufuna ukuzipintsha, uhamba uzipintsha. Ngokuba konke kuvela kuye, Awazi ukuthi konke kuvela kuNkulunkulu. kukhona ngaye, Yonke into ikhona ngaye. kuya kuye, Udumo lufanele yena ngoba sonke siphinda kuye. makube kuye inkazimulo kuze kube phakade. Ingakho ngithi inkazimulo ngeyakhe, asikhazimulise izwi negama likaNkulunkulu ngokugcina imiyalelo yakhe. Yayizwa lonto le. Akukho okudlula lokho. Akukho okudlula lokho. Amen. Amen. Ungazikhohlisa. Usebenze ube nemali, uthini verse 5 wala kwezakhe, ngini incwadi yezakhe, ngifuna ungifundele verse 5. Khona uzobakela izinto uNkulunkulu azizondayo. Sakhuluma ngezinto uNkulunkulu angazifuni ezihlala enhlizweni yomuntu. Ngoba Bonke ukuziphakamisa. bonke abazindlayo ngenhliziyo, Bonke abantu abaziphakamisayo ngenhliziyo nabazikhukhumeza bayisinengiso kuJehova. bangamanyala, bayihlazo, bayisinengiso kuNkulunkulu. Impela abayi kuyekwa. Ngeke aze abayeke. Ngeke aze akuyeke. Testament. Amen. Sebenza usuku lonke. Amen. Uyashintshanisa ingane ehlala ngaphambili emotweni. Amen. Uyayishela, ufuna ukulala nayo. Ingane ezincane zesikole ezino 14 years. Ulala nazo. Awuna simina, awuna mahloni. Amen. Amen. Ubaba womuzi. Amen. Awuna nkosikazi ubhizi uyafeba nezingane. Amen. Ubulala abantu uqamba amanga. Ngale madlana yakho nayo usuzitshela ukuthi uNkulunkulu ufuna bonke abantu bakukhonze baguqa phambi kwakho. Yes, Lord. Hambe kwincwadi ngifuna incwadi incwadi yezakha chapter 6 from verse 15. Incwadi yezakha chapter 6 from verse 16. Amen. Incwadi iZakha isahluko sesithupha ivesi 15. Ngalokho ingozi yakhe ayikufika ngokuzumayo, iyakufika ngokuzumayo. Yonke into yomuntu oziphakamisayo, ingozi yakhe, isahlelo sakho esibi sizofika ngokuzuma. Amen. Yonke into ekwehlakalayo wena ifika ngokuzuma. Ngokuphazama kweso, Ngokuphazama nje kweswe kuyawaphulwa, kungabikho ukuphiliswa. thatha ukuphila kwakho Amen. ngokuphazima kweso. Amen. Uzithola sovuka emshiyeni, Amen. uvuke esibhedlela. Amen. Amen. Phaphame high ngale mmese liphathayo. Amen.
ngoba yini niyaziphakamisa anifuni ukuthatha uqonda kwenu nikubeke uNkulunkulu. Amen. Amen. Indlela zenu zimhlophe emehlweni enu. Amen. Ziphambene nokulunga neqiniso kaNkulunkulu. Amen. Kukhona izinto eziyisithupha azizondayo uJehova. Nazi izinto eziyisithupha uNkulunkulu azinyanyayo. Yebo, eziyisikhombisa. Manje uyaeda uthi ke ziyisikhombisa zingamanyala. Amen. Umphefumulo wakhe. Kukhona izinto eziyisithupha azizondayo uJehova. Amen. Yebo, eziyisikhombisa eziyizinengiso. Izinto ezisikhombisa emphefumulweni wakhe. Emphefumulweni wakhe. Amehlo azindlayo. Amehlo abantu abaziphakamisayo. Amehlo abantu abazenza kangcono nabanye abantu. Nalamehlo akho wena sifebe lokuwapheka. Uwaphekela abafana. Ulowapheka lapha ka Instagram no Snapchat. Nangonke lama app enosebenzisayo. Nifaka ama makeup, nifake neinkopho zokufaka nonipheqa amehlo. uNkulunkulu akayifuni lo nto leyo. Uyayinyanya amanyala. Amehlo azindlayo nolwimi lwamanga. Nina abantu busy ngiqhaza abantu. Uya esontweni yena uyohleba, emphakathini uyahleba, isemsebenzini uyahleba. Uphilela ukuhleba. Ukhuluma amanga njalo ngamanye abantu. Nolwimi lamanga nezandla ezichitha igazi elingenacala. Abantu baphathe ibhamu, umuntu babona negenge yakhe, ngibamba agenge. Bona abantu emgaqweni abona umuntu ebusuku, avela suka amdumula umuntu engezanga lutho. Ngona ke ufuna ukuprove ukuthi indoda engakanani kunabantu. Uthini uNkulunkulu ngalonto? Nezandla ezichitha igazi elingenacala. Unomona ukuthi makhono wakho uyaphumelela. Usuthumela abantu ukuthi ke bazombulala. Nenhliziyo eceba imicabango emibi. uNkulunkulu uyayizonda lonto leyo. Nenhliziyo eceba. Indoda yakho ihlalela insurance yabeka imali, usuyazi khona malini. Usuhambe uthenga uyolanda abantu ubabulala indoda yakho ukuze uthole le mali le. Chitha igazi elingenacala. Awufuni ukusebenza. Uthatha ummese uyoma ekuseni ekhoneni. Umuntu uyahamba emsebenzini uyamvimba, umfuna ifoni kodwa uyamgwaza. Chitha igazi elingenacala. Nokukhohlakala kwenu kubhalwe phansi. Nawe mahluleli uqamba amanga othengiwe. Hambe kwincwadi Leviticus chapter 19 verse 36. Yonke lemkhuba yenu ibhalwe phansi ukuthi uNkulunkulu akahambisani nayo. uNkulunkulu akahlangani nokukhohlakala. Lo position okuyona wena mfundisi. Uchithe igazi elingenacala. Uyikhansela. Qambela abantu amanga emphakathini bathembisa izinto ezingekho. 1936. Akekho umuntu omele azenzele intando yakhe. uNkulunkulu bethi lezinto uyazinyanya. Incwadi uLeviticus. Wena uyakhokhela ukuthi ubumulali. Chitha igazi elingenacala. Hlangene namajaji nabahluleli namaphoyisa igebengu.
Kukuphi ukuphepha kwabantu? Ithini incwadi? Incwadi uLeviticus isahluko 19 verse 36. Niyakuba nezilinganiso, Niyakuba izilinganiso okusho ukuthi yonke into ekulinganiswa ngayo imele ukuthi ilinganise ngendlela efanele ezilungileyo, yonke into ekulungiswa ngayo. Uma ngahlulela angikhethi, nezisindo ezilungileyo, angikhethi. Ngoba yini? nefa elilungileyo, nehim elungileyo. NginguJehova uNkulunkulu wenu owanikhipha ezweni laseGibhithe. Lo nkulunkulu ngamandla akhe uyasitshela ukuthi thina esikholwayo nabangcwele kufanele senze izinto ngendlela efaneleyo, elinganeyo. Anogcina zonke izimiso zami, Sigcine zonke izimiso zikaNkulunkulu nazo zonke izahlulelo zami, nezahlulelo zakhe ngoba zibhalwe phansi. nizenze. NginguJehova. uNkulunkulu okhulumayo. Buyela ngabatshela kuyini uNkulunkulu enyanyayo. 6:17. Nenhliziyo eceba imicabango emibi, Busy uhlezi ucabanga ukuthi uzoyenza kanjani imali ngendlela esheshayo. Hamba uyokhomba abantu, hamba uyokhomba imoto zemali, chitha igazi elingenacala ngenxa nje yemali nenzuzo embi. Mesukule ukuthi uNkulunkulu usuzosisizayo amanyala lawo. uNkulunkulu usiza abathatha ithemba lakhe belibeke kuye, bagcine imiyalelo yakhe nezahlulelo zakhe kuphela. Abantu abachitha igazi uyabanyanya, abantu abaziphakamisayo uyabanyanya, abantu abaqamba amanga uyabanyanya, abantu abanenhliziyo eziceba amasu amambi uyabanyanya. So wena mfundisi, uyazi ukuthi le position okuyona njengamanje wachitheka igazi. Nawe mholi weqembu elithize, uyazi ukuthi kulesikhundla uhleli kusona kunomuntu wamulala. Phenduka manje usanesikhathi. Yini? nezinyawo ezishesha ukugijimela ebubini, Ishesha kakhulu ukuyafebeni, qambeni amanga, dawo utshwala, niyaphinga, nenza amasu okwenza inzuzo kuphela. Into enendaba nayo ukuthi-ke kufuneke nibe nemali nina, nithole udumo. Ingakho abantu bevele baphenduka itabane esikhaleni. Ngoba yini-ke inyawo zenu ziyashesha ukuyela ey'ntweni ezimbi ngokuba nibuswa usathane. Wenibusa usathane, wathini uPetru? nofakazi wamanga ophafuza inkohliso, obanga ukuxabana phakathi kwabazalwane. Fakazi wamanga ophafuza inkohliso, ubanga ukuxabana phakathi kwabazalwane. Ofakazi bamanga bakuthenga ngeplate lokudla, bakuthenga ukuthi bakuvulela imilenze, dayisa umuntu. Mingaki imizi efile, bangaki abantu abagcwele amajele ngenxa yofakazi bamanga. Wena ntombazane wathi bakudlwengulile weqamba amanga bophisa umuntu. Wena wavunyiswa, kwathiwa yithi ubonile, wavuma. Nyawo zenu ziyashesha ukugijimela obubini.
uNkulunkulu uyakunyanya lokho. Sinengiso, amanyala, ihlazo phambi kaNkulunkulu. Awunakuzilandulela. Awunakuzilandulela. Into ekufanele ukuphenduka. Wathini uPetru? Incwadi izenzo isahluko sesibili ivesi lamashumi 38. uPetru wayesethi phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wayesethi uPetru phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe ngaphansi kwamanzi. Ngena ngaphansi kwamanzi ngobhaphathiswa. Awufafazwa ngamanzi. Awuphakamisa izandla engathi khona umuntu okukhombile noma umuntu wephoyisa. Uphakamisa izandla. Awuvumi inkosi njengomsindisi uphakamisa izandla bese kuphela kanjalo. Uyabhaphathiswa ungene ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa. Mase uphendukile washiya izono zakho wabhaphathiswa wathethelela izono zakho uyobe sewulinda ukuthi wamukeliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele. Siphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Isithembiso ngesenu nesabantwana benu nabo bonke esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Manje usanethuba phenduka buyele enkosini. Amen. Usanethuba manje. Amen. Alikho elinye ithuba lona leli manje. Uma sawufuna ukubhaphathiswa nayi number. Inamba is 066 566 9245. Ngizoyiphinda 066 566 9245. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, wena uNkulunkulu omunye oyinkosi nomsindisi, moya ongcwele, bathinte abantwana bakho Nkosi uJesu kuze bakwazi ukuthi bakhulume nawe Nkosi, babone isimo abaphila ngaso nemoya abayinikele kuyona Nkosi uJesu ngokungazi nobula, bekhohliswa bedukiswa yilomhlaba esiphila kuwona ophambeneyo kangako. Bathinte Nkosi uJesu bayisindise, baphenduke Baba, omunye nomunye wabo bamkele wena njengenkosi nomsindisi, baphenduke enhlizweni zabo babhaphathiswe egameni lakho Nkosi uJesu, ngokuba kukho ukuthethelelwa ngaphandle kwakho Nkosi. Balindele isiphiwo sikamoya engcwele esithenjisiwe kubo bonke abakholwa nguwe Nkosi, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, manje naphakade. Thinta amadle babo Nkosi, uthinte nemizwa yabo baphenduke, ngokuba wena usushilo ezwini lakho ukuba yikupho okuyisinengiso phambi kwakho Nkosi uJesu. Siyabonga-ke namanje ukuthi uthembekile, izwi lakho lithembekile namanje, kusukela emandulo kuze kube namanje lithembekile kuze kube phakade. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane. Musa wenkosi. Sithi inkosi ayisigcine iphinde sibonane ngokuzayo inkosi mayivumile. Amen. Amen.